ngiyabungelela futhi noma ingikhathile but angisaye kuya le ndaba le ingikhathile. Ngibona khona manje kune March ye17 and uNkulunkulu nangu usiphile yona iMK neEFF ikhona but kusukuphushwa ukuthi abantu abayekele lamaphathi amabili nayi March ye17 nayi March ye17 engana face any face yayo not uyabheka ngoba thina sima entertainers we can see sifana noJuda kaningi izinto zicala kithi ama face magay aphusha lento ye17 and abantu bayivumela bazi ukuthi it is made by the funders that's to defame more South Africa. Kanti why abantu abahlolayo kithi especially kuma party bathulile ngale 17 and babona ukuthi kunabantu abafuna ukusroba further but they are very quiet especially the MK and the EFF ngale 17 March and no ibheka le 17 March i-leader amagay i-struggle manje ukufulfilleka the prophecy ka Credo yokuthi the yellow people will come and rule us and nawungafunda ngekhala yellow it means ukuthi ama-cowards ama-figureheads manje South Africa thina sibhekwe ukuthi iyothatha ama-Palestina kanti lama-Palestine is just a symptom but the root of the matter ama-gay take over manje South Africa. They are even going to lead the struggle because asiboni thina labantu abadala especially abaku-MK nabaku-EFF. Wembulela linye ikhasi bo. Siyabonga Themba ama-comrade la kwipanel alalele. Uyindini balale kwi-conversation balale. Awungene Khumalo ngena Mtungo isigadlile insizwa le yagadla yonhleke yagadla insizwa emva kwakhe so bese usuqedile nje ukukhuluma nje kahle uAntanazeli angene uArgentina Mr Argentina ungena uMusa wenkosi angene ubusani kanjalo nje ukhulume nje usibeke lonke amaphuzu owaphethe emkhodleni wakho ngena ke Khumalo ngena Mtungo. Sanibona. Yebo comrade kunjani? Siyaphila baba. Siyaphila. Hey ngiyanizwa baba lento enikhuluma ngayo impela. Into nje mina engikhala ngayo kungani ulwise abantu abamnyama abangawuthatha 100% womnotho walelizwe. Morning baqabane yo hayi ngeke ngisabathenga isijayi khona ngithi ngiyafunda hayi ngeke ayizangenqa yo ayizangenqa bafethu ayingeke ayi sicela nisaccommodate sikhona ukuzizwa nathi indaba ngibona ukuthi 10% mhlambe bathatha 10% ukuthi bayiphilise na kodwa uzoliswa labo bantu. Okwesibili ngoba nithi akuyofunwa usizo kwamanye amazwe kuboniswane namanye amazwe ukuthi singenza kanjani ukuthi siphume kule nkinga. Uzobonisana kanjani namanye amazwe wena ekubeni ungabafuni labo bantu? Now you fighting with black people abafana nawe abala abangobomakhelwane okumele ukuthi ngabo labo bantu yibo osizana nabo bawuseyinkingeni manje nje ngoba kungena amaPalestine bangathiwa kuyasuka impi la sokuyaliwa. First umuntu ozoqala ukumphika ozosondela eduze kwakho ekwazi ukuzokuncedisa impi for impi nawe ukwazi ukubaleka uyocasha kwezinye indawo yibo labo makhelwane labo ngabafuni. Yebo mntu ngasithi akwenziwe ngendlela njengamanje nawe uyabona uyalibona iqiniso akwenziwa ngendlela sithi yonke into ayenziwe ngendlela babe lapha ngendlela esemthethweni yonke into nje ibhalazi iqhubeka mntu ngendlela esemthethweni. Ngiyakuzwa baba ngiyakuzwa. Uyamazi baba uMohammed Gaddafi? Yeah, yes. Uyamazi Mohammed Gaddafi ufe lo president wafa efela iqiniso lokuthi wayethi Africa must unite.
Afrika asihlangane siyi-Afrika kube nemali eyodwa noma uphuma uya kuyiphi country ungabuzwa lutho ube free mawumuntu wase-Afrika elwela umuntu omnyama. Ayikho neyodwa mayisehlaselwe ipresident yala abantu abamnyama iyona leyo president yabantu abamnyama eyadayisa lo muntu. Muammar Gaddafi washona bemhlasela ama president ekhona ngomakhelwane wakhe bekhona ngisho nobaba uZuma naye wayesesihlalweni ukuthi wayengasho ukuthi hayi nayi le ndoda sebeyihlasela kusendwa amasosha lapha ayovimba le yampi. Ayikho into abayenza ayithulela wonke la ama president waze wanqunya uGaddafi. So yipi leyo Africa lizothi Africa must unite. Ulo mfana uTaure lo esikhuluma ngaye Ibrahim Traore kungayikona iRussia neNorth Korea neChina kube bamnqumile lo muntu ekhona la amazwe ase-Afrika ekhona la amazwe ase-Afrika ayikho nelilodwa ilizwe lase-Afrika elasenda amasosha lapha ukuthi ayovikela lo muntu olwelizwe lakhe obuyisa umhlaba wakhe ukuthi umnotho wonke abuyele kubantu abamnyama bezenzele into zabo ngendlela yabo. Akekho noyedwa umuntu wase-Afrika wasenda amasosha lapha angase-Russia avikela lo muntu. iRussia yakusuka abantu bezovikela lo muntu kodwa ekubeni abantu bekhona akekho noyedwa umuntu osizelwa umuntu. So angiyiboni nje mina into yokuthiwa iAfrica izohlangana or kwenzakaleni ayikho nje lonto. Ekugcineni kulwa thina sodwa abantu abamnyama ene abelungu into abayenzayo ukuthi kulwe thina sodwa abantu abamnyama siklebhane singezwani bekwazi bona ukuthatha umnotho. Bawuthatha umnotho ayikho into esizoyenza. Noma kungaphuma le party ekhona iNC kungene ngisho ubaba uZuma naye engene neMK ayikho into ozoyenza. Ngoba kuyomela kuliwe ukuthi lo mnotho ozobufuna wena ufuna ukubuyisa umhlaba komela ulwele njengoIbrahim Traore. Kunamanye amazwe aphesheya azosenda ikhala njengabo America azosenda amasosha la ukuthi sokulwiswa abantu abamhlophe. Ithi senda amasosha kuyoliwa lapha kube nempi. Leyo mpi ngeke uzikhona wedwa. Kuyodingeka amanye amazwe zokuncedisa. Yeah. Angomakhelwane sesihlalweni ubaba uZuma usefuna ukubuyisa umhlaba. Beze bemeke bazomlwisa besenda amasosha ukuthi azomlwisa amkhiphe esihlalweni umuntu ozokusizwa yilo makhelwane wena oqale wamxosha nguye kumele asende i-backup fast ngoba umakhelwane useduze abuye ezokulekelela. Yeah, comrade. Ngoba umxoshile uthi awumfuni. Yabonga baba. Ake nginibingelele nonke ke baholi. Jabula kakhulu ukungena kule panel ngiyaye ngiyibuke ngidlula nje. Kodwa ke namhlanje ngiyajabula. Ake ngubeke nje kucaca ukuthi angilona ibidungu le MK. Kodwa ke ngathi nje emaqenjini akhona engiwabonayo cishe iMK isakubonisa ngathi inendlela ecacile ebheke kuyona. Ikakhulukazi kule ikhathi esibhekene nazo. Ikhathi esibhekene nazo uma comrade lapha zenziba kabe. Kahle mina ngikutrauma uyazi ukuthi umngane wami yazi nako ukubuka indaba lokho. Engathi uzogcina kusigudisa ngoba ilanga nelanga uthola okusha okwenzekayo. Eqinisweni sisenkingeni enkulu kakhulu lapha bafowethu beMK. Bengingajabula ngiyacabanga into yake yashiwo ubaba Jacob Zuma yayiliqiniso elikhulu. Ukuthi ke siyeke nje ke sithi ukuma kancane emaqembini ethu ngoba amaqembu ethu siwabonile ukuthi indlela sibhekisa kuyona akuyona lena engasisiphumelelisa. Hayi ukuthi siwashiye ke sithathe nje mhlawumbe ivoti selifake kuMK sibone ukuthi ngenza njani ngoba ibonesa ngomadlela ocacile. Okokuqala nje kukhona lokho abantu abakubona njengokungathi upresident weMK wenza kabi kodwa mina ngikushayela izandla kakhulu. Ukuthi umuntu abe naleso sikhundla and ngiyazi ukuthi nangabe sesuswa kuleso sikhundla kube sekucacile ukuthi khona ucopho okhona owenzekayo. Ngiyamthemba kakhulu uJacob Zuma ngoba
ukuwasebenza ngisho nasophikeni lwezobunhloli lapha ku-MK. So uyakushesha ukuyibona into enjalo. Kodwa-ke ngaphezu kwako konke lokho ngiyasho ngiyayithemba i-MK. Kodwa manje angicabangi ukuthi kuseyisikhathi okumele sithi siyobheka ukuthi ukhetho lunini kuyokwenza nini. Isikhathi simanje sekumele sisukume manje. Uma singasukumi manje sekuzoba late kakhulu. Ubuke nje amanzi esihleli phezu kwayo i-judicial system yonke ibolile. And then ube susuthatha lokho abakwenza kumsholozi noma sasingayona i-MK sasibona ukuthi hey kwaze kwakubi uyabona kwenzeka ebosha umuntu kungekho izinto eziphathekayo ezimfaka ejele uyabona. Namhlanje uRamaphosa unezinto eziningi eziphathekayo ezingamfaka ejele akayi ejele. Sikuphi-ke masinje sisemanzini naku kuthiwa ama-Palestinian yini lokho kwehle o-R Tambo into enjalo agcwele la kahle kahle. Ngiyathanda ukusho lokho wonke lamaqembu esinayo ikakhulukazi lawa ku-GNU iwona athengise izwe lethu kahle kahle liyaphuma impela esandleni. Ingakho ngibona ukuthi ngisho ukuvota akusezi ukusebenzela sekumele nje sisukume sigcwale umgwaqo senze konke. Umhla ka-17 lo ngicabanga ukuthi futhi ngiyajabula-ke ngoba ngila eGauteng. eGauteng ngiyabona manje abantu seyaqala ukuvuleka umqondo. Nakuthiwa kwenziwe into umuntu akasayi ngeqembu lakho ukuthi lithini. Khona manje angithi bekuxoshwa abakufika lapha noma kusekwa umeya waseJohannesburg and i-AFF beyiyona ingapha esayidini labo kufika. Kodwa ngimangele ngibona abalandeli be-EFF bengapha besupport umeya uyabona. Okuwukuthi umhlatho wazanayo kancane kancane uyahlangana. Nazi i-17 manje engingakusho-ke nje akusukumeni madoda. Yes Akusukumeni esimeni ngenyawo izwe liyahamba. Nakuwukuthi alisahambile already yabona. Sibhekile kubi kakhulu. Akusasiyinto yokudlala lena politikership akusasiyinto yokudlala. Seyindaba yokufa nokuphila. Seyindaba yokuthi wena muntu wasemzansi uyicabanga ukuthi nangingafeli izwe lami ngiyofelani. Sesifike kulelo point. Okudabukisayo ukuthi abanye abakaboni ukuthi sesingene kuleyo point. Kodwa nje ngithi ake ngene kule panel ke ngisho ukuthi ake sizame ukusupporta. Sizame ukusupporta ngoba ngishilo akusi-MK. Asiyisupport i-MK mayenza lokho ekwenzayo ngoba siyakubona kuya phambili o-Operation Dudula, o-March and March, abantu abenza into esiyibonayo ukuthi progressive iya phambili. Asibasho support labo bantu sizokwazi ukuthi sibuyelwe isithunzi izwe lethu. Labantu ababuye ePalestina beze lapha ngizwe ngishaya uvalo ukuthi kahle kahle akubona yini amasotsha azojika be-against thina khona la eSouth Africa uyabona. Lithe ngisiwe lihambe ilizwe ngiyacela amakhomrade ake kusukunyeni akusadlalwa manje ake siyikhohleni le ndaba yevota. Indaba yevota yasiyenze lutho ngoba ngisho mina bengiyinkatha mina uyabona. Kodwa nginofakazi obugcwele ukuthi amavoti e-MK antshontshwa yabona. Ema-polling station kulo nyaka ophelile makuyovotwa abantu be-MK babe baningi kakhulu. Kodwa at the end of the day sithola ukuthi i-MK ayizange iwini. Kwaba strange nje ukuthi kanjani. Sasivele sibona nathi siyi-IFP ukuthi hayi cha sidlele ogagini la i-MK isiqumba phansi. Kodwa-ke akuzange kwenzeke ngenxa yokuthi ivoti leli kanye ya u-IEC ANC zigebengu nje abanje abazigrupene ku-GNU ziyabonisa ukuthi inyoni zohlobo olulodwa indiza ndawonye yabona. Bese bezingathi abezwani kanti oRamaphosa bathatha izwe nge-tray balibuyisela back kubelungu yabona. Yilokho nje ngidake nguPaul. Hayi siyabonga Litha siyabonga. Ngiyabingelela Nkosi yami mphakathi waseNingizimu Afrika nonke kuphanele nakuba baphathi. Mhlawumbe ngingabeka nje ngithi singakhuluma konke kodwa singakathathi izwe lethu libuye ngakithi libuswe yithi sishaya umthetho phekwalo. Siyohlala sikhuluma kanje sihlale sikhomba sibona okunakele kodwa umhlaba asikwazi kahle ukuthi awulawulwa yithi. Ukubebe kuya ngami besiya kuphuma
siye siyocela usizo njengoba uNxamalala ephumile nje wahamba wagcwala izinkalo eya kwamanye amazwe under iBRICS eyokhuluma izinto zencindezelo eziphezulu komuntu omnyama kuleli zwe lakithi. Ngabe sibambisana naye ngaphezulu kwepolitiki asifisi ngiyaxolisa ngaphezulu kwepolitiki ngoba ipolitiki siyibonile ukuthi inabantu bayo edlala ngayo ngomqondo yethu kuthengiswa izwe ngaphansi kwezandla zepolitiki noma ngaphansi kolawulo lwepolitiki. Empeleni i-30 years siphilile sibonile ukuthi ipolitiki ayisisebenzeli ngoba abantu abalapha phambili balawulwa ngamatomu angaphandle kwalelizwe lakithi eNingizimu Afrika. Kunengi-ke okukhona la okudlalwa ngemqondo yethu ngakho ukuthi sizalwe siphuwa sife futhi siphuwa. Ukubeke kuyenzeka ngabe siqala nje ukuthi sivumelane sonke sithathe izwe lethu kubuye ngakithi bese ke khathi sikhuluma ukuthi ipolitiki ilandela kanjani ngoba kwapolitiki le yaguqulwa ayifevi thina. Kwapolitiki le yiyo esehlukanisayo esenza icagogwana nezicagogwana zamaqembu zokwehlukanisa amandla umuntu omnyama nesithunzi sakhe. Ipolitiki esikuyo akusiyona idemocracy, idemonicracy. Ngoba ukube idemocracy ngabe kuyatshangwa umuntu ophuwa kulelizwe ukuthi fanele acatshangelwe. Just imagine nje isiboshwa umuntu ogangile osejele udlu 15,000 ngosuku ongenyanga ongaleso sikhathi leso 15,000 bese kuthi umuntu ongaphandle ohluphekayo ubhekene nempilo ubhekene nomndeni anikeze u350. Ipolitiki ke leyo. Manje ke uyakubona ukuthi vele masilawulwa ngabantu bangaphandle silawulwa ongqonkulu. Ayikho into esiyiyo kulelizwe leli. Asihambeni siyocela usizo kumazwe angaphandle azokwazi ukuthi ke asincede sikhululeke njengoTraore sizenzele izinto zethu sihwebelane nabantu esifuna ukuhwebelana nabo. Hayi sihwebelane nabantu esikhethelwe bona ukuthi fanele sihwebelane nobani. Akube kuhle nje kithi indoda nendoda manje emqondweni wayo enqolobaneni yomqondo wayo ithathe ikhale kuyizona zona zokulwela lelizwe uhlanganwe uthathe ipolitiki ibekwe eceleni ngoba le politiki bheka abantu bagcwele ku-Africa Forum bagcwele ku-DA bagcwele emaqenjini angamseki impela umuntu omnyama. Uma siqhubeka nale politiki le esiyendlalelwe yilaba bantu ekungesiyo le kufanele ukuthi ngabe sihamba ngayo thina esisusa inhlupheko ezweni lethu sibuyisa izwe lethu iyobanjwa ngeshone nayo. Ayikho into esiyobe siyenza singabantu abamnyama kulelizwe siyokhomba ngomuno size siye ephunini. Kuhleke ukuthi indoda nendoda namhlanje nje njengoba nje sikhuluma sikumkhonto uphaneli wemkhonto wesizwe ithatha umkhonto wayo wenhlakanipho wengqondo ikwazi ukulwa nempi ephambi kwayo. There's no ayisekho into physical manje eliwayo ngaphandle kwempi spiritual ekufanele silwe nayo esemqondweni wethu. Siboshiwe ngamaketango emqondweni wethu safundiswa izinto ezirong esisenza semukele thina ukuthi fanele sife siphuwa kodwa umhlaba lo ungowethu konke okukuwo kungokwethu. Kodwa abantu bangaphandle ibona abarichi kulelizwe. Sifundiswe ukuthi thina eyethu ingcebo isezulwini bona beberichi la emhlabeni kodwa eyethu ingcebo isezulwini isekufeni futhi iziphukuphuku zokugcina. Ungacaba kanjani usufika ingcebo enjani le ekufanele ukuthi kuthiwe thina soceba sesifile siyaxhashazwa la sifundisa izinto ezingekho. Uyabona nje izwi leli lilungile, izwi leli lithobe eminye imiqondo engekabi nalo ulwazi kodwa nje when comes ukuthi thina yethu ingcebo ingale abantu beceba ngapha thina siyizigqila ngapha thina sibe simpofu ngapha
nale phambili sofesi bempofu ayikho leyo nto leyo. Ake sibekele nje izwe eceleni leli abalukhuluma siyabonga baqinisile siyabonga kodwa ke thina njengoba thina asifanani noma ufunde iBhayibheli liyasho kwakunamabutho ayehamba noJoshua beyongena ezwe kwakuliwa lapha ya kwakungaqatshulwa amatshe kwakuliwa lapha ukuze kungenwe ezweni leyinyosi nobisi. Manje thina sifuna ukwenza njani? Sigoqa izandla sithi siyakhuleka sivala amehlo izwe lihambe. Ake futhi siyifundiseni ipolitiki mphakathi. Sazi into ipolitiki engamanga nepolitiki eyiqiniso. Ukuze sazi ukuthi siyapi nezwe lakithi leli njengoba lemuka nje lilayishwa imikhumbi lihamba liyaphesheya. Dala lahamba, dala kutshontshwa abantu kulelizwe. uShaka wathumela abantu awabuyanga lawo mabutho. Namhlanje nathi sathunjwe ngabelungu, imiqondo yethu saboshelwe ejokweni linye nemiqondo yasendulo. Kanti sihlakanipha nini thina abantu abansundu? Size sazi ukuthi lo mhlaba lo ungowethu. Kuyagcwaliswa la izweni lethu yonke uhlobo lwabantu. Laba bantu laba bazoplanta amabhomu sizokufa siphele kuleli izwe lakithi. Kodwa sithi sinabaphathi abahamba behambe beyodlimaza abantu ngaphandle kwamanye amazwe, babuye lapho bagcwalisa abantu ezweni lethu. Yimpi yabo le. Ivoti ngeke lisebenze ngalutho ngoba kunama home affairs akhona ngaphandle akunikeza abantu laba abafakwayo njengoba beza be undocumented nje bazothatha ama ID la bazovotela iGNU. So ngeke ivoti sinqobe ngalo lelizwe leli. Lezo leli sizolinqoba ngosizo esizophuma thina sizinikele sihambe siyofuna usizo kwamanye amazwe abantu abangahle besincede kukho konke esihlupheka ngakho sinomnotho kulelizwe. Sizokwazi ukuthi njengoba sithatha lesivumelwano sivumelana ngokuthi sonika into engaka hayi ukuzenzela nina. Sizokwenza kanje senze kanje manje sisize ngalokho safinyelela kuleli phuzu. Ngiyabonga. No, siyabonga comrades. Mina ngibona sise Jericho kusila indenga ze Jericho. That's why kuvalekile. Ngibona South Africa seyifikile la ukuthi the seventh trumpet must sound. I grew up being an intercessor. Umama wami grew up kuumuntu okhulekela nayo uBaba Zuma. Yes. I met Babu Zuma from the first time when he came to Cape Town to make a presentation. Not the guy MMCA. Yes. Natal. So he presented the presentation of Africanism and Christianity must go together until Jesus comes. That's why he was loved. So I know he's rising, his principles, but my cry now when the MK was formed, yes, he took Christians and took even the chiefs. But I've seen when MK say raisile, manje into yangimangaza ngibona ama-chiefs bawasusha bathi abantu abangana knowledge, ngibona nabafundisi basuswa and then kwabekwa mina ngibabiza abantu bala maseda. Like Israel when they were at Shittim, kwabekwa abantu abangathi ba prominent phambili, but the doctrine le ubaba akhula ngayo ukuthi Africanism must not be left behind, the Christianity must go together until there's something. Ngaphazamisa inhlonishwa. Mr. Argentine, ngicela ungene mina angiphisani into eshoyo eArgentina. Vele isikhathi weArgentina njengoba ubona nje isimo sinje uNkulunkulu manje and sekufike egcineni wathi uJesu wathi kumethembiso wathi ngeke alishiye itshe liphezulu kwelinye itshe. Usho lapho ayisho ukuthi okonakele kuyolungiswa amanga ayovela abamanga iqiniso vela libe iqiniso. Bengifisa weArgentina ungangena nje nawe la comrade awuvinjwe umuntu ukuthi ungene ku live ube uyipanel na ama comrade akhona siyakhuluma sixoxe silulekana nawe ube kumbono wakho vele njengamanje lento eyenzakala nje is a miracle ngempela
uNkulunkulu konta afuna ukuyifirst uNkulunkulu waphakade uAlpha uOmega umdalo wezinsuku wayekhona manje umhlaba ungabikho namanje kukhona njengamanje siye emaqinisweni ke manje asabisayo nashaqhisayo qhubeka comrade qhubeka usakhuluma no ayisiyabonga mntu nganza kwethu ngo10 asingesikhulu kodwa ngo10 uzongena siyabonga baba siyabonga mntu uzongena uNkuzimalanga kaNdosi khona into engifuna lesihloko ethi BE khona engifuna nabe ngayo la sikuze siqonde ukuthi kwenzakalani emhlabeni awungene Argentina uthi qaphu comrade okuphethe hayi abizuba mde tata ithi ngibemfitshane ngoba uNhleko ikhona ispeaker la uNhleko noKhumalo anisababoni bangenile la bathetha yonke into ebendifuna ukuyithetha ndiyabathanda abantu abakhuluma iqiniso mina tata the reason nithetha ngoYesu ne ngoba mina nawe bese ndingenele lonto leyo mina abantu abadala baye bakhohlwa kakhulu kwelicala lika ukuthi bathathe impilo yabo manje bayilungisa indlela yabo noThixo ukuze bangene ezulwini bafocus kulamanga ngoba koqala abantu abazibuza ukuthi ngobani abafika abangene eSouth Africa ngomgunyango ngongekho semthethweni bafike ba create politics before kwangena politics kwangena constitution no bill of right ngoba nabangenayo bathatha imihlaba ngokungekho semthethweni eSouth Africa bengena ngeCape Town abantu abazibuza lonto le and abantu abazibuza ukuthi njebe sele sise-South Africa sihlupheka kangaka ngoba nabaphethe iSouth Africa kutheni nisafuna ukuphila amanga uZuma mangakhulumela mina iqiniso ngoZuma or iMK ndazi uZuma nisisahlala eUK tata wami uZuma waziwa ndisho ngaseKennis eFrance uZuma waqala seku-ANC ebaphikisa phayana bezama ngandlela zonke ukuthi banyathelele umuntu omnyama babonyanya uZuma selephuma njengaphumanga kakuhle uZuma wenze everything la tata ukubonakalisa ukuthi le politiki lecaba kumele namhlanje siyayiphila ngamanga uZuma wala bezama ngandlela zonke ukuthi hayi khona man umuntu omnyama mahluphe umzekelo ithinde kubekele njengamanje uZuma bamthole ngamatyala angawenzanga bamthathela izimali ngento ezininzi na even nangemeko yeGuptas ebezama ukuthi a partnership nabantu abazokhona ukuthi balungise iSABC leya ilutheke kanje eSABC baya xa ngabe bona befuna uthetha amanga wabo ukwenzela babaqhatha abantu abamnyama uZuma wayilungisa unemployment ebesibonisa kahle ukuthi bengamelanga abantu base South Africa bayahlupheka bengamelanga uEskom siyamkolota wayiveza lo that's why bemzonda kangaka that's why ndithi abantu bangakhohlwa ukuthi ipolitics ngamanga eza naba bantu laba abafuna ukusihlukumeza namhlanje South Africa xa ngabe sinenkinga eSouth Africa masiphileni iqiniso masihlanganeni ngemithandazo if asifuna ukuthatha izikhali niyayazi South Africa uZuma uyithethile wayiconfronta wanixelela kahle ukuthi uRobert noNicky Oppenheimer nabo Steve Beck bonke laba belungu bayi7 bahlala eStellenbosch makuyiwe kubo uZuma uyithethe kahle lona anifuni ukuphila iqiniso niphila amanga niyayazi ukuthi eSouth Africa silawulwa ngabantu abamhlophe abakho baninzi futhi iAfro Forum neDA into eyi1 neSolidarity siningaqhathwa lezi politics iMK imele nina ukuthi nisizakale nina nilwisana kwanedwa iEFF zifandiwe manje why is omnye uyabuza ukuthi why thina abantu bamnyama silwa sona ingoba yipolitics we created ngabantu abamhlophe to divide iblacks that's why namhlanje hayi iMK wrong hayi iFF right hayi iFF wrong hayi iMK kanike niphila impilo yokuthi nibe nobuKristu niphila iqiniso enkosi tata no siyabonga ay kuyezwakala msawenkosi konakele bakwethu uyabona weArgentina iqiniso sifuna sikhulume nezinyanya sikhuluma nobaba mkhulu sasivele sikhuleka kwabadala abangasekho sinethemba kubona ukuthi bosikhulumelela umveli nqangi Mnguni ngena baba ngena nkosi yami ngena comrade ngena seyidudula la kodwa nje ngo10 ubefika nje uNkuzimalanga asingaphazamisa ma comrade simtethele siyidudule sihlale naye sizithuthini ngena Mnguni ngena phakathi ngibingelela na comrade lami wena xama ngibingelela kunawo bonke abakhona la epanelini uzwe ngimele nje kancane lento le comrade xama yamdinga kakhulu uyazi ngizomela futhi hayi uyeza
is a man phela. Ibanje lento le yabona inkulumo la. Umuntu omthandayo uPaulile kahle. Yabona Argentina uPaulile kahle. Umashobane kukhona lapha enze khona inkinga yabo ngoba awenza ama-allegations, wild allegations. Yena obefuna accuse uNqamalanga ngokubulaka kwaGaddafi. Yes, yeah. And it can't be correct. Into esifana lezi phrases is correct, yabo. You can't accuse Nqamalala. And angeke ublame, ufuna ublame ama countries ala Africa wongana. Yabona lento eziyo Ibrahim Traore lapha, Ibrahim uyeze kahle impela nje. Into ekumele si-understand, kufanele si-understand ama-geopolitics. Masikhuluma njengamanje ayikho i-country engamelana mhlambeni la e-Africa engamelana nabo America. Yes. Sengisho nje ulokhu njana uyenze kahle impela uIbrahim Traore lento ayenzile lapha eBurkina Faso ebemelwe yini iRussia. Lefuna sicacise nje kahle. Ebemelwe iRussia. So there's no country in Africa mhlambeni engamelana ngokwezikhali nalama western countries ama esikhuluma ngawo la. Uma ubona khona manje ubheka impi yalapha eUkraine, into yaphazamisa mhlambeni ukuthi iAmerica izongenelela la isize iFrance kuba phela bakhiphe iFrance la. iAmerica beyibhekene neRussia le eUkraine. Siyazi lento leyo. So azange benesikhathi nokuthi nakhona izongenelela la eBurkina Faso kokuqala ngoba ibingasiza iFrance nayibhekene lelokwana zayo. Uma sikhumbula kahle ulokhunjana uNqamalala uye wathi ulokhunjana akeze azobhaca la. Waze wathumela bashi bakuphawulile nalapha ukuthi ulokhunjana wathi kuphawula ngingasikudala ukuthi wathi yena uRamaphosa uMatthew Phosa ekuphawula ukuthi uNqamalala wathumela uMatthew Phosa eLibya lapha ethi ayonqenqa ulokhunjana noGaddafi futhi akeze azobhacala elikuyana. Hayi ukuthi into ekude ebesayikhuluma uMatthew Phosa khona la esidlangalaleni. So guys asingathi ke mhlambeni sithi ulokhunjana uNqamalala uye wadayisa ulokhunjana uGaddafi. Asingalenze nophutha lelo ngoba bakhona abasaphila abakhulu abacacisayo lento le. Okwesibili into ekufanele understand, you see uNqamalala nanguyini eBurkina Faso lapha bangaka abantu abasebebuye eBurkina Faso president ngaphandle kwalaba abalaphana eNiger nabantu kuyana ama-Sahel countries abaya lapha yana. uNqamalala ublamile khona manje umblame ukuthi ubuya le eMorocco. Ene kunempi yangaziwa lapho eMorocco ukuthi siyayazi thina ke impi ke ukuthi njani. Uvele waqazula inkinga eziningi uNqamalala. So asingayibeki kakhulu lapha. Into ebalekile yebo uyabona i-apartheid ngendlela abasiza ngayo abelungu bangaki ama-party la for the first time in the history of my lifetime ngazi ukuthi kunama-party ayi-more than 50 something acontest ama-elections. Mawuthi yabheka wonke lama-party lawo axhaswa obani. Who are their funders? Now i-apartheid ngendlela esebenza ngayo isebenza ngokuthi yona if you must conquer and divide. Sikubonile ukuthi yenziwani MK ngokhetha udlule last year. Lento eyabona noma ngawubani enongichazile khona ukukhulumile la uthi wayilungu lenkatha. Kodwa wabona nje ngakho ngendlela kwenzeka ngakhona la siya ukuthi hayi
ile kuba le iMK yarojwa isikhathi esiningi and even iGauteng yabona mawungayema yabona wena comrade lami Qamo uma ula eGauteng abahosela amaningi siyazi izicheme ze-IFP zikuphi la eGauteng beyicheme ezinkulu indawo ezinkulu ebezisupporta i-IFP bekusema hostel siyazi kahle thina sila eGauteng siyazi kahle i-MKP yenze ama-inroads amakhulu kabi eGauteng ile kwale MKP unumber 1 unumber 3 if I'm not mistaken if I'm number 3 so ke asingaqali kakhulu unqamalala yabona immediately uma uqala wena comrade Qamo uma uvula umlomo whatever uvula kanjani whatever uma into ikhuluma uma aqala nje ukhulume ngezombangazo that is politics now let us understand ukuthi we cannot divorce ama-politics kulokhunjana kwinkolo yethu nakuma-culture ethu uyabona i-Christianism bafowethu sifuna siyivumele le religion eyenza ngalathi ababuya ngaphandle thina masi bekwazi besazi besikhonza ukhona umkhulu umvelinqayo nawadala izulu lomhlaba ongaphezulu hayi le Christianity eyabeza ngayo la kusicindezela le nkolo abeza ngayo eBhayibheli ecindezela wonke umuntu okhona la iyacindezela lo nkulumo lo yakufanele sesikhuluma iBhayibheli indlela uyabona ukuthi abantu ama-missionaries la futhi silokhulu sikhulume ama-missionaries eze ngokucindezela la uma ngathi yabheka wena comrade Qamo indawo eziningi amasonto ezonywa ama-missionaries indawo lezo bezithola lula uma ngabheka kuwe nje indawo ezonywa into amasonto zinkulu kabi why amasonto ebemaningi la eSouth Africa why indawo kufuneka ioniwe amalokhunjani ama-missionaries uma ekoleni uthola ukuthi Adams Mission what college yonke ba-ona indawo ezinkulu lezito lezi ba-ona ama-missionaries yiwo futhi lawo eza acindezela asilahlekisa abantu bala eNingizimu Afrika ngenxa yenkolo ngiyabonga zommela uNkulunkulu uNkuzumalanga zommela lama ingena ngo10 ngiyabonga Qamo kufuneka izinto sizilungise singazikhulumi nje wena comrade Qamo sizikhulume angazi ukuthi nje silatha sidicela abantu isithunzi sabanye abantu asingalwisi asikhulume kade siqonde yebo iEFF siyayidinga kodwa inkulumo yasingakufanele singayikhohlwa ngeqembu labantu abamnyama asingayikhohlwa inkulumo yabo eyokuthi bathi iMK is enemy number 1 lenkulumo yimbi kabi elokuqala iqembu lokugxeka abantu abamnyama iqembu labantu abamnyama ngobuningi balithi NEC sawo number 1 ungasho kanjani lokho sona ungakhuleka ubuyiswane yabona uMalema la into ayenza uCIC mhlambeni wakhulu bayengazange aqonde waye emotional sina nje ngisafuna afundise kahle ngoba uye futhi wathi yena ukuthi akhula abe nje kuze kwezepolitiki wakusho esidlangaleni kwathi unqamala la umkhulisi yebo asibonge kakhulu asibonga comrade lami asibonga commander lami asihlala siyabonga sukukanele sezwa ewindini we-conversation somtsewu ngena comrade uma ingena nje la uNkuzumalanga somthethela ngena somtsewu angena ungcono bese kwangena awungene somtsewu molweni ndiyabulisa hayi siyavuma panel ndibulisa kupanel ndibulise ama comment section asiqale lana ngokuphuthuma 1 umsholozi ngo2018 sasihleli sino president ongumsholozi
sathi siyavuka ekuseni akasekho bamkhupha ebusuku siqale lapho wathola umsholozi for 6 years uphumela umsholozi emandleni. Sifuna sizibuza question, lo hulumende okhona wenzeni lo 6 years? Sembekile uZuma eqaleni bamkhipha ebusuku, asina problem nalokho. Wenzeni lo hulumende lo okhona wenzeni lo 6 years? Number 2, masenze imarch, le march le march ikhona le yokuthula kuthiwa siveza izimvu zethu, siveza ukucaswa kwethu, ayizusebenzela thina la eSouth Africa. Imarch esiyidingayo thina la eSouth Africa encima pharmacy ayidinga imarch engage amaphoyisa, singene door to door, singene community to community, sibheke ezingxaki sikhala ngazo. Zininzi imarch senziwa apho sibona the numbers out there but it's not working. If thina sithi sizowenza imarch apho ungekho engage amapolisa kanye law enforcement, akukho nto sizoyenza eSouth Africa. India ingaskivele solimala because of the time siphuma thina ngemisindo yethu siyoma ezitratweni. The minority are protected. And if so, which means asikhuselekanga thina masiphuma ngoba the time thina sithi siya ezitratweni asifani ngokwengqondo, asifani ngokucinga. Kuyokwenzeka umenza iphutha enza into engekho umthethweni, kube kubotshwa kwethu okanye kube kulimala kwethu. But when the time masowenza i-march and march okanye sowenza i-protect, masibe engage amapholisa, masifaka amapolisa entweni esiyenzayo noba yintoni esiyenzayo, masifake amapolisa. Yeah. Because yes, every person unalungelo uthetha, but when it comes to the control of majority, we are losing to control it or to manage it. So we need the police, whatever we are doing. So ndizama ukuthi ngoku ngendlela nabo abantu abenza bobubi ngosebebonile nabo ngendlela eSouth Africa akekho umuntu ongaboni ukuthi konakele. But ekugcineni kuyo yonke uzilunge lento idinga ukuthi sibe engage namaphoyisa. Thina masizama indlela into yokuba lamapolisa mabe ayawenza umsebenzi abe nathi in community to community, in region to region, in district to district, into province to province. Yeyona nto engasinceda eyo. Mna ke ndisuka kula Eastern Cape kwaphuma upresident, 2 president, uThabo Mbeki, uNelson Mandela, asibonanga improvement. I-improvement siyibone ngoZuma oziswela le eKZN. Phaya eEastern Cape sina 52 colleges, 2 umsholozi, ichaza iprovince ke ensuka kuyo ke. Phaya kula Eastern Cape ngesikhathi samsolo nge10 kamsholozi, ngeadministration kamsholozi, abantwana besikole bebefunda ngoNSFAS kodwa bebekwazi ukondla emakhaya, bebekwazi ukwakha izindlu emakhaya, esafunda umntwana. Andithethi mina esebenza, ebethi mayiphuma emsebenzini, ebethi mayiphuma esikole umntwana sesazi umntwana into yoba uyosebenza, not le nto yangoku. So masibheke masibheke in fact ukuthi intena yalo muntu esithetha ngabe kwenzeka ntoni, kulo khona ngohulumende wenza ntoni. Lona ngicela ngopresident ngoku othi abantu bavumelekile ba mabangene, although izitempu zabo abanye amapassport awo engekho successful evaluated, uthi mabangene lo bantu. Nithini ngalo president? Andithi makuthweni, kodwa ngoku uyifuke ngomnye umuntu othi abantu bangaphandle babangene ungekho zitep kuma passport bekuzoba njani? If uthiwa ngumsholozi uthi mama kwenziwe lento bekuzoba njani? Mina izothula ningabantu base-South Africa ibingekho into bengene ithethe ngalo muntu, kodwa nalabo sithule. But when it comes to ama-point amabini zama ukuthi ma-comrade, whatever we are doing eSouth Africa masibe engage namaphoyisa, ngoba sesibonakele ngento yoba amaphoyisa azosilimaza because we are not engage them. Okwesibini masihlukane negama liyamsholozi ngoku. If sithi sizama ukulungisa iCountry, masiyilungise iCountry. Okwesibini iCountry ayizulunga
if we are using division rule, it's not going to help, because laba EFF, laba Action SA, siyabading as a unit of South Africans, not as a unit of EMK, but as a unit of South Africans. Siyadingana ukulungisa esi siqhafu kanye ukulungisa esi sifo siphezu kwenhloko zethu. Enkosi. Siyathokoza, siyabonga, siyabulisa. Awungene enhleko usinike ukuphethe ebese sidlulela kuJabulani. Siyabonga comrades, siyabonga ukuthi ningene like live no share live to different social networks. Ukhula kanjalo ke ulive because funeka ucace ulive wesotsha lomkhondo wesizwe no live wabantukazana. Awungeneke enhleko, awungene noma usukwangena ngene nanku uzimalanga usefikile. Ngena enhleko bese siyakujabula bese sithethe uNkuzimalanga. Uzothatha nje imizuzu emibili. Okay. Yeah. Uzothatha nje imizuzwana. Ngibingelele kuwe, ngibingelele kwipanel, ngibingelele kubaphathi, ngibingelele kubantu ababeke amaphuzu anomgogodla. Angeke ngidle isikhathi bese ngingenile, umona wukho lapha kwaNhleko. Bese ngingenile. Njengoba ngishilo nje ngathi into yokuqala ekumele siyithathe izwe alibuye kithi. Yile lenza abantu bebe namaphiko, ngeke isitsha somnumzane sidlele wonke. Asithathe izwe libuyele kubanikazi. Asambe siyofuna usizo, sithathe izwe libuyele kubanikazi. So khuluma singaqedi uma ngabe sisezweni sibaningi ekudla kungena impukane ekudleni. Uthi usafuna ukubiza amaphoyisa, uyayiphunga impukane bese uthatha ukudla uyadla. Ngiyacela bakwethu ke sibambisane kulokho. Futhi kungabi ukuthi ngoba kukhona abantu esingabafuniyo ngaphakathi kwezwe. Abantu abezayo ezweni abezwe ngokuqondile futhi iphuze elihle elizokwenza ukuthi sibone ukuthi izwe lethu siyakhona ukulibusa. Asivumeleni uNcamalala engene ku-BRICS kuzokwazi ukuthi sisebenzise i-current imali eyodwa kulomhlaba wase-Afrika. Sizokwazi ukubona igebengu ezisuka emazweni azo around Africa. Sazi ukuthi sibabuza ukuthi nifunani ngoba imali esisebenzisayo iyafana. Manithi nifuna amadlela ahlaza, imaphi eniwashiya emazweni enu? Ngoba phela sisebenzisa imali eyodwa. Iyo into yokuqala, ukhiyo yokuqala ukuthatha umhlaba, owesibili ukushintsha imali ifane. Sisupport uNcamalala akwazi ukuzivulela indlela lapha ku-BRICS njengoba nje enze khombisa ukuthi abantu abahlanganisa eAfrika uhambelana nabo. Angimpraise bandla ngoba ngiyazi ukuthi uyenyanywa, uyahlanganyelwa emhlabeni wonke. Kodwa mina njengomuntu wakwaNhleko ngiyampraise uNcamalala, ngiyayazi imisebenzi yakhe. Kubonile okuningi akwenzile. Wabekezela noma esefakwe ejele, wabekezela into eziningi uNcamalala. Namhlanje ke ngicela ukuthi sazi ukuthi sine president eyodwa enengiyokuqala noyokugcina ngishona semzabalazweni ayikho eyofana nayo uNcamalala. Yigolide lethu leli esinalo uNkulunkulu asibusise ngalo. Uma ngabe singenza into angayishongo noma angayithanda uNcamalala sokwazi ukuthi ngisho nesiphiwo sikaMdali siyobe sixabene noMdali ngalendlela asibusise ngayo ngalo baba wakwaZuma. Ngiyabonga. No, siyabonga kakhulu. Ngikubingelele eNkuzimalanga yakwaNdosi, ngikubingelele emakhaya. Asingenise nangu uJabulani, ayemva kwalokho uzobe useyithatha intambo. Silalele bayawungena ama-comrade abuza imibuzo abhale kwi-comment section, sixoxa nje ngalesihloko sethu. Awungene MJ bese sidlula phambili laphana uNkuzimalanga yakwaNdosi. Ngena MJ awuphethe. Mangibingelele nami ngibingelele nophangela nabo bonke ama-comments. Mina nami nje nginamaphuzu nje ambalwa. Angiphiki umsholozi impela naye kuningi akwenzile. Nabombeki singababala naye uMandela, kodwa bonke banamaphutha wabo. Bonke amaningi amaphutha nabo abawayenzile.
Umzekelo mangabe bebafuna ukuthi thina sonke sibe into yinye, ngabe mhlambe inkosi mangibusuthu akazange abashiye avulela lakhe iqembu noma benelakhe iqembu, ngabe bahlangana kusukela ekucaleni kwabona. I-UDM nayo ngaba izange ivulwe, ngabe nje kwaba yiqembu linye, iqembu labantu abamnyama abahlangene abayimbumba. Kodwa ngoba sasingahlangananga kusukela ekuqaleni, sikule inkinga esikuzo manje ngaleyo ndaba. Abantu abaningi abakhomentile bakhuluma iqiniso. Futhi lokho abakukhulumayo yiko kumele ngabe siyakwenza, kuyasiza. Kodwa ke impumela phambili ithini? Ngoba into esiyibhekile manje siyabona nama-commissioner akhipha iy'mfihlo, akhipha izinto ezisabisayo ukuthi abantu babulewe, abantu babulawa amaphoyisa, kuningi nje kuhlangahlangene. Kungani-ke thina or nalamaqembu wala ekhaya angahlangani kwawona avule iqembu elilodwa bavumelane kwabona ukuthi asike silungiseni izinto njengoba ama-commenters ukuthi asilungiseni izinto? Kodwa ngaloko sicala ngathi thina eseyamaqembu sihlukahlukene sibe iqembu linye, sivumelane ngento yinye, sibe ne-goal, ne-mission, ne-vision inye for abantu bethu, abantu abamnyama. Kodwa uma lokho kungenzeki, sizolokhu sichubeka sikhuluma, abanye bethu sizoze sishone nathi kungenzaka kungenamehluko kungenalutho. So if sifuna umehluko masikhulumeni, amaqembu mawahlangane wona. Kwaba ne-meeting, African meeting, ama-African leaders kwabona ama-African leaders abazange babe nento eyodwa bebahlangana ngayo bavumelana ngayo, bahluleka nge-COVID yasivithiza, wabulawa thina abantu abamnyama. Kodwa ama-African leaders ebehlangene kwawona, kodwa i-COVID naye yabulala abantu bakithi. Neqiniso futhi lapho alikoveli ukuthi kwenzakalani nge-COVID, kodwa kuningi nako kusazavela. So mina ngicabanga mangabe sifuneka impumela phambili empeleni, bokumele nje impela nje sihlangane, amaqembu ahlangane, kuyeke lento okuvula amaqembu amaningi. Lawa mavoti lawa azoyale ku-Kiss Party, azoyale kulamaqembu amancane, kumele ngabe yinto eza eqembini elilodwa, iqembu elilwa nabo. Sibakhulume nje iqembu elilwa nabo laba abamhlophe, iqembu elizokwazi ukuthi libuyisele izinto kithi. Yithi esifuna izinto, yithi esifuna izinto, yithi esifuna umhlaba, yithi esifuna amabhizinisi, nathi sikwazi ukuthi sibe nezinto ezi-right. If sifuna lokho mabavumelane, mabahlangane. Ukwenza amamashi ngeke kusize ngalutho ngoba sizolokhu sidivided kulamamashi, abanye bayale abanye bayale. Kodwa uma ngabe singaba yimbumba, into enye, sibe inyanda, ayikho into esikhulu, siyobahlula abamhlophe, simthathe umhlaba ubuyele ngakithi. Kodwa as long as divided nje, mina ngibona ukuzulu ngiloko nje bengifuna ukuphawula. No, siyabonga comrade. Kuzimalanga kaNdosi ngiyabona ukuthi sesocingweni. Inkundla songeyakho comrade, songeyakho inkundla Kuzimalanga. Ukuze unabe ngalento siphathele yona. Buya ocingweni, buya comrade, buya inkundla yakho comrade, siyakubingelela.